Promise. Mahal ka rin ko, si Mas Kristian.
lami ngizosukuma ngibonge uNkulunkulu waseNazaretha ukuphila. Mase ngibonga ukuphila ngalezi nsuku namhlanje walezi iy'nsuku zesikhumbuzo senkosi yamakhosi inkosi Mose ukuthi ngola makhosazana yayihlabelele kanje ngaso sonke isikhathi eNazaretha. Inkosi yayihlala ishumayela ngothando nomusa nokuzwana. Ngicela ukuthi ngamaNazaretha ngathi singaqhubeka nalowo nkonzo ubaba wayehlale isho njalo ngekhathi zonke emekhuluma nathi. Nami ngumntwana omncane ngizosukuma nokubongisa imindeni yakithi yonke engihamba nayo uhlukana kwayo. Ngizodlula endabeni enkulu kaShembe ukuthi ungisize kanjani nomndeni wakithi uwonkana. Mina ngikhulele ekhaya umndeni wonke wakanene, kodwa ubaba yena wafika nenkolo eNazaretha emndenini wonke. Kwakunzima kakhulu eNazaretha kodwa ekugcineni ekuzweni ngakhula nje kwakuyimina ngedwa-ke ingane encane inkosazane yalo iphula ilandela ubaba nabazali bami bobabili ney'ngane zakwethu. Noma-ke engabafana ihamba iphuma endleleni, kodwa zona zisasabatha kodwa enkolweni ziyaqina. Kwakuthi noma kwenziwa umsebenzi kuba nzima, kodwa ukuthi ngoba esemndenini ayikho into ezokwenziwa. Kodwa mengatshela abantu ukuthi umndeni wonke wakithi wanele endaweni yonke kungamaNazaretha ukugcina isabatha ngisho uMaphela noqoqo. Ngiphinde futhi ngidlule ukuthi uShembe ungisize kanjani ukuthi uma ngikushishwa nomakhosazana. Ekukhuleni kwethu ngoba bese ngichazile ukuthi besisona sisodwa amaNazaretha nje ngathi endaweni nje. Ngelinye ilanga ngikhumbula eNazaretha izulu liduma kakhulu kuyizikhathi zasehlobo. Ekhaya-ke kithi ubaba into iyodwa esifundise yona wayethi abantu abami bayigula ayikho enye into la ekhaya esidla ngayo ngaphandle kukaShembe. Alo yayindlini yangenhla nivule isihlabelelo lisibeke eduze kwensika mase liyahlala nonke umuntu nomuntu mase ehlabelele isihlabelelo sakhe. Nangaphela sasike senze njalo sonke nomuntu ahlabele isihlabelelo sakhe. Sigcine singazizwanga nezulu ukuthi liduma kanjani. Kepha ngalolo suku ngendlela eliduma ngakhona izulu liduma ngendlela obonayo ukuthi ngathi liduma la ekhaya kuphela. Sathi ungalindele kanjalo siyihlabelele singakwakwazi. Kwabe kungena inkumbulo engayaziyo kodwa yayiblue ngoba lashaya kakhulu kwasengena leyanto yahamba yayojika emsamo yasibuyela emuva. Sathi siyababaza uma wasithulile sasingabe sababaza siqhubeke nokuhlabelela singathuli. Yathi kodwa yajika emsamo yabuyela emuva. Bayazi-ke abantu kwesi indlu yangena isuke inganalutho, isuke nje inganalutho phakathi inganayimpahla. Kunezinto nje laba amacansi nani. Uyayingekho into ezoshaya kulo, yangena nje yawojika emsamo yaphuma, sayithi iphuma ngaphandle. Lapho kwasha ngaphandle komuzi ayingisho eduzane qamamana nasekhaya kodwa umuzi wasekhaya. Sengisho ukuthi konke lokho ngabona imisebenzi kaNkulunkulu isiza kakhulu kwelakhaya. Ngabe mhlawumbe langena izulu sabhubha kodwa ngoShembe sasinda. Ngiphinde eNazaretha mina ngiwumntwana nje uShembe izinto asezenze kakhulu kumina njengoba ngikhula ngingedwa ngiNazaretha ekhaya. Kwakuthi bengumntwana ngihlakaniphile esikoleni kodwa kwakuthi makubhalwa njalo kufuneka ngivule engayi esikoleni. Kepha ubaba uyena waya kuShembe waya kuNkosi ukuthi ngoNaMakhosazana wafike wanikela wangibika ngingekho mina ngisekhaya ngoba ngaphathwa yikhanda ngigula ngendlela esimangaliso kodwa singabhali kodwa futhi mase ngigcine ngifikile ngabhala mina kanjani ngizophasa. Ubaba ngokunikela kanjalo ngasinda kuzobe manje lelo khanda elalingiphatha akaze liphinde lingiphathe eNazaretha. Ngiphinde futhi ngixoxa ngoba iy'manga zikaShembe eNazaretha ziningi. Singixoxa kushona ilanga kusukela esithwalile singamakhosazana size sifike emganweni esasithwele ney'manga azenze emzini nathi emzini lapho esigane khona zinkulu kakhulu kodwa ngeke ngoba ngashona ngami ngathiwa ngiyaxoxa kodwa ngoba umuntu kuthiwa kakhulu umuntu ngoShembe. Ngiphinde ngidluleke ukuthi kwathi kuyizinsuku la sekulotsholwa kuzoba ukhetho ngigcinelwa isiko ekhaya. Kwangena inyoni engaziwayo yangena nje ifuna ukulwa nami lapho ngakhona. Yangivula ngamaphiko kuphela yangishayana ngawa ngathula kanjalo. Ekuthuleni kanjalo mina babebona ukuthi ngifile bona kodwa mina ngingafile. NganginoShembe lapho engangikhona ngoba ngangibona kumnandi into owangivusa ngayo
wakuthethisa, wathi ufunani la Nkosazana, ningi umsebenzi osabelele wona emhlabeni. Vuka uhlabelele uhalalise. Bafika omakhelwane bazingane zakwethu seyidelile, umaye seyidelile. Kepha umama sesho ukuthi akufikanga ukuthi akhale. Kunolokuthi akhale wathi Nkosi, kanjani ingane yami kuyiyona Nkosazana, kuyiyona sithembele ngayo leli khaya. Ingahamba kanjani njengamanje? Base bemtshela ukuthi akayenyanga nakayephi. Uma walokhu enami ngisidumbu kanjalo engazokwenza njani. Ethi ngeke ushemba zamnandi. Nangakhona bangizomhlabelela ngisukuma ngihalalisa. Ngigida bacala umuntu obesethule ebanda usukuma uyahlabelela kodwa bangakhulumeki ngalezo zikhathi nangisashwashwatha eNazaretha. Uma ungilalelisa kahle kukhona lokho kancane kodwa ngoshembe ngavuka ngaphila ngoba namanje ngisaphila. Phinde futhi ngibabaze imisebenzi kaShembe sengikhulile-ke sengicedile esikoleni. Sengisebenza abantu abaqala ukuqeda esikoleni ukuthi uyabamba. Ngenxa yokuthi thina ngalezi zikhathi besiceda bangekho NSFAS bese ukuthi ikhaya ngeke balokufunda ngeke ukwazi ukufunda funa ukubambela abantu abancane. Ngathi ngelinye ilanga khona intohana ngangibamba la eThekwini ngihamba angazi kwenzekani. Mina-ke bengihamba isikhathi ngiyihlabelele nje ngiyihlabelele ngesitokweni. Wathi sekuseni ngihamba ngemsebenzini kuleyo ndawo. Angazange wenza njani ngezwe nje ngapha futhi ngashawa isinqa seshaya ngazange wangihamba uphembili. Kodwa ngayoshaya phansi eNazaretha. Kodwa namhlanje anginalutho ngapha esibhedlela lapha babangiswe khona eDingthini. Ngangena ngingakwazi ukwenza lutho, ngafika ingane zakwethu kungenzeki lutho, ngaqhuma ngamnyama ongaphansi ngabakuzungibona ukuthi mina. Kepha ngoShembe wafika kulo mnyango wangivusa wathi ngasho ngathi usaba ngomsebenzi wakho uhlalele lo mhlaba vuka. Ngavuka eNazaretha ngaphila. Leyo mbobo kwakuthiwa ngilawo namhlanje namanje angiyazi. Ngithi umuntu emengibheka ngimtshela ukuthi ngaba nembobo ekhanda wangishaye phansi emgwaqweni. Ekhanda kangilimele. Athi umuntu namanga yikho lo nto. Ngavuka angilala kumele ngalala phambi kodwa ngakusasa ngabe ngibuyela. Ngaba ngcono kwamanga bangisafika ngisho la eThekwini ngathi ungakuseza mase ngingcono. Ngibabaza imisebenzi kaNkulunkulu eNazaretha engayigcini kimi ngedwa. Ngelinye ilanga wayiveza kusisi wami ngena omdala akalandelanga kodwa bagcinisa abantu. Naye ehamba emsebenzini wavukelwa izigebengu laba abantu ababamba inkunzi. Zambamba zithi yena uthi wawa ngenxa yovalo lwesakho lomuntu oyisabelayo nje ufuna Isabela. Wawa ngenxa yovalo ukuthi kwenzakalani. Uthe wile kanjalo waqhamuka indoda eseqobo eNazaretha yaqonda yathi yeni na thethisa labafana menza ngawuyinyanga yezulu. Yathethisa labo bafana bahlakazeka kanjalo. Mevuka uvuka uyadaphuzela ukuthi ufuna ukubonga kulo mkhulu omsizileyo ukuthi uphi. Emevuka yena ucingana nalo mkhulu ukuthi lo mkhulu akasamboni lo mkhulu. Shuthi lo mkhulu-ke mesibheka kwakuyona inkosi yamakhosi. Yamsindisa kanjalo engalona Nazaretha ethi kepha ngoba ekhaya kwaNazaretha nawe uyalandela wasinda kanjalo. Ngizibongela namazithembe inkosi umusa ingigcine njalo. Lokho yayithi kukhule kusazokwenza ngicela ukuhamba kahle kulo mhlaba womuve esamba kuwosiza wehlupheko kwakho konke ukuma kucabanga. Ngicela inkosi uPamela ikhumbule nemindeni yakithi lelo ukuthi umhlaba uhlukana kwayo yabanene yabantuli. Futhi ababoshiwe basegudeni zosizo abakuphi uNkulunkulu abanike abakhiphe labo abaqala ngelinye ilanga bebona izulu kaShembe. Ngoba kuthiwa uma abakithi bengakamboni uShembe siyokholwa senze konke sinikele kungenzeki. Kuthiwa masicela lapha phambi kwesihlalo uShembe uqala eceleni eNazaretha abheke nangapha. Emebheka engamboni umuntu wakithi. Lokho ukuthi unganikelwe wenze yonke into uthole ukuthi awusizakala. Kanti abakini abakamboni izulu kaShembe. Abakithi ukuthi ibone izulu kaShembe yikho ukuthi thina esingapha emhlabeni sibalekelele ukuthi sikwazi ukubanikelela iNkosi naMaNazaretha sibageze sibahlambulule.
Nami ngicela lawo mandla ngelinye ilanga ekhaya lakithi sikwazi ukwenza zonke lezo zinto. Imindeni yakithi elele lutho lomhlaba ilibone izulu lashaya ngelinye ilanga ngoba uma libonwe ngona nathi emhlabeni angibothi koba khona ukuhlupheka. Ngoba sothi basinikela kushefu ethi beqalaze ababone ekucaleni kwakhe abuze khona mase yasinika lezo yimbusiso esiyicelayo. Cela inkosi aphamele inkosi esamanzi ngiyabonga.
usibusise. Busise ukuhlabeni lokuhle. Lekhethe inkosi yamaNazaretha asekuhleni. Amen. Bingelele ubaba uMshumayeli, bingelele umkhokheli, bingelele obaba amakhothazana, omama egameni lenkosi yethu Shembe. Amen. Ngisukumane kumbongo uNkulunkulu wamaNazaretha. Ngiguqile inkosi namhlanje nephambi kwakhe. Ngiyabonga esangigcinile. Ngisakwazi ukuvuka. Ngithi uma ngivuka ngithi Nkosi, ngiyavuka manje ngiyakhuphuka ngithembile. Ngiyambonga-ke uNkulunkulu ngoba khona abangasavuki. Sibonge zihlobo ezinhle zikazanzimile. Ngibonga intombi yakakhathi ezala ubaba kulo wamuzwa kithi kanzama, ekuyiyona eyaqala iNazaretha kulela khaya. Yahlekwa kwathiwa hawu, ungakhathi uyahlanya yini ukhonza umuntu kanti bakhohlile. kaNazaretha siyamazi uNkulunkulu omuhle wasekukhanyeni. Eziningi izinto azenzile ekhaya lakithi. Ngikhumbula ngelinye ilanga ukhulu useyagula, useyahamba emhlabeni. Uthi ukhulu umakoti ushokoma uthi mandingi, uthi bizani iy'ngane zize la zizongisinela. Uthi ngicela zishwakalize wathi ucima khaya. Sabiza sasinda sakhetha zathi phansi nokugidinga. Kwangena uhlanya kwabo labandulasi. Kathi mangena lolu hlanya layidudula, layibamba kwathi sihlehla saya phansi saphuma la. Ngakusasa uthi ukhulu wemakhulu. Uthi hayi sengiyahamba. Uthi ngiyambona nangu uGombela nabahlangabezi bami umile esangweni. Ngazi mina kuyoshiwo yini na kanjani. Mina ngiyakwazi ukukhonza uHlengi na. Ngiyacela uNkulunkulu omuhle wasezulwini angikuthando lokuthanda uMthungo. Ithi ungamthanda kanjani yena ungakwazi ukuthanda umakhelwane. kaNazaretha Shembe asiphihle izimo zokuthanda uShembe. Ngomunye unyaka ihlobo ezinto zazenzile. Ngagana kaKhomo. Uma ngifika kaKhomo bayiZayoni. Uma ngifika eZayoni wenze njani wakho ufike emzini noma wena uthatha inkonzo yakho ngithatha yakini noma wena. Ngabe sengithatha inkonzo yasemzini. Sagijima. Ngelinye ilanga umthetho wethu sathi sifunga nje ngathi sifunga amakhehla ngithi wehle noma ngathi wehle. Uma ngithi sisesonto ngithi wehle, uthi mina hayi eshiwe leyo nto lana. Ngithi mina ini yona hayi uShembe thina siyamazi wehle. Hayi uhambe sikhambe uthi ngelinye ilanga ubaba babezala ukhona. Utshele umkhwenyana wami ukuthi ndodana endlini ethile ngenza umsebenzi kwenkulumo. Ngifuna nibuye eThekwini kwenziwe umsebenzi. Sethi baba ngiyacela bakubheka namakholwane. Uthi-ke ubaba kulungile. Angena amakhosi akhe. Hayi bekwakho. 10 of 4. Angithi eZayoni ngo-4 isiguqo. Usuke kuyisiguqo sika-4 sishaya idilesi bese siyaphuma siyopheka emabhodweni. kaNazaretha ngikhuluma izindaba zakaKhomo, ukhuluma ngokukhulu kukaShembe. Uma ngabe siyopheka emabhodweni bese kuthi nganethi mamncane woza uyabizwa ulayo bakhona omama ngiyasebenza nami nithi hayi woza ufuneka wena. Bese ngiyabika. Uma ngena ngisashawa idilesi endlini. Umfundisi uyakahlala bathe kuthuluka bheke phezulu. Abese ngiphuza athi umfundisi ngena ngakuthi ngingene. Mangene into esingididike hawo.
bese kufika ukuthi ngilayibona abangishayi ngabe Nkosi ngiyifuna ukuthi ngabe ngenzeni ngoba ngiyazazi ukuthi ngi-right. Hayi gijima ngesikhathi ngiza athi thuthi akuyisengisiye ngathi ngakathatha ukuthi esibophamisa isandla wathi baba wathi makhozi owaka yathi ngowakakho owalekhaya wathi umakoti walekhaya wathi usondaphi angazi ngoba phela ubuza ukuthi ngisondaphi ngiyangibona ngigqoke ijudu wathi usondaphi ngathi ngisonde esayini wathi wathi umkhonyane wakho ngathi nami ngikhumbula wathi hawu kani umfundisi wami ngathi mina amen wathi lalelani-ke bakwethu ngiyambona lo makoti ngamhlaba wathi bathi abadile kubaba siyakhona wathi hayi bo mangithi ngiphakamise isandla qhamuka indoda egqoke isigqoko esimhlophe esimnyama nengibe umhlophe uma ngithi sithi ungamthini owami wathi qhamuka indoda ithi ungamthini owami ngasengibona nyanga yezini kaNazaretha uthe esuka lapho wathi umfundisi leteni umakoti isithunywa salo makoti asiyifunga sisephakameni sambona sasuka kwelaseMkhomazi suswa izinto safika la eThekwini uma sika leThekwini safukuza yiphi inkonzo esingangena kuyona yabayo wathi waya sahlala sathula Nkosi shembe kuyisikhumbuzo wahamba ubhuti ophakathi uma ubhuti ophakathi ehamba uthi uma wengane zakhe sohlanganiswa mhlaka 2 Januwari uma ngabe sekushaya lo mhlaka 2 kanti ubhuti ngesikhathi ngena phansi uma efika lapho ubhuti bombona ushembe sabona seqhamuka intombazane ezalodadalo kwamamkhulu iphethe iMnazaretha ithi ngithunywe ubaba ophakathi uthi ubaba ophakathi angimnikeleli ngomnika umamkhulu amthandazele ambathe lena ntombi isikhathi bese ithanda nomthandazo wa-6 ithathwe iMnazaretha abanikwa yona abanye bathi hayi ngesigqoko esiMnazaretha singakhona hayi uNkulunkulu ngoba yena umuhle madodana Nkosi sithe masesingena sesiphuma lezayo zangena emhlabeni ngathi awushinde ngiyabonga Nkosi ngoba washo wena ngo-84 wathi ngowakho sangena ephakameni sayigijima le ndaba uthe elinye ilanga ngeNazaretha siya entabeni ngaqala entabeni ngathi ngifike entabeni ngiphuza ngiyibuka intaba kwafinyelele ngakhala ngathi shembe mina ngizovuka intaba na ngayibuza ngayiphendula kwaqhamuka umama uMasikaba abaningi bayamazi besihamba naye wathi hayi wesisi wathi khululeka wathi sizohamba nawe sathi nasikhuphuka sihambe siguqa sathi nasithi ntombi phezulu sadundubala ngesikhathi kanayo Nkosi yamakhosi uthi wena makhosazane nizohlala sakuthi uqani saguqa wathi unikelani saguqa sanikela hayi bo akukayizwanga ngalonyaka entabeni Mshembe kwakumayelaye asuke umuntu agijimelayo amazala hayi ngathi uNkulunkulu wasephakeme ngathi sikhumbule ngiyambonga uNkulunkulu omuhle wasesibili akasikhumbule asikhuthambe nokumthanda Nkosi yamakhosi madoda inkosi enhle ebethi umuntu leyika kuyona ithi hayi ngabona umuntu obuhlungu namthi uyamkhalisa ibisikhipha idukeni umhlobo isule iy'nyembeki ngiyacela uNkulunkulu abe nayo la ikhona ngiyacela uNkulunkulu wasephakeme
akhumbule, akhumbule abantwana ngiphabona uhlelo, akhumbule abazukule nabo, bayibambe le ndlela, bangadidi kwesadidi kosibusane ethu. Amen. Ndingenele ihamenti yonke yabantu ngegama lenkosi enkulunkulu Amen. Bantu bankulunkulu, nami ngiphakama nokuzibongela izwi sekushilo ukuthi inkonzo eyomama. Nami sengithi angizilobe komama abayingcwele lapho kubuthana khona emzini oyingcwele nasekuhleni. Ngiyazi ukuthi bekukhulunywa kakhulu ngosuku lwayizolo. Nami-ke sengithi angizilobe kanye nabo ngoba siyazi-ke namhlanje osemile uNkulunkulu wethu, uNyazi wethu. Ngiyayibongela kakhulu-ke bantwana baNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu nami ungiphile leli thuba ukuthi ngibe khona phakathi kwesikhumbuzo sikababa wethu uThula Makhosazana. Ubaba wethu siyamazi, imisebenzi yakhe siyayazi kakhulu. Namhlukane ehlala esihlalweni emzini waseGospel ngangikhona. Ngiyayibongela kakhulu ukuthi namanje kusangivumela ukuthi ngibe khona ngoba akusikho ukwazi kwethu ukuphila nokuqonda, kodwa kuyintando yakhe uNkulunkulu. Ngiyayibongela kakhulu-ke nami ukuthi uNkulunkulu ungivumele, ngibongela nemindeni yami, ngibongela nabazali bami sebalala othulini lomhlaba. Ngiyacela ukuthi lapho bekhona nabo uNkulunkulu azabalobe ngoba bahambela kuye babemazi, babevele bamaNazaretha. Ngiyacela uNkulunkulu abakhumbule lapho bekhona, nabo belotshwe emakhosikazi ayingcwele asezulwini. Ngicela ukubonga kakhulu. Angizuthatha iy'ntshumayelo ey'ningi. Ngiyazi ukuthi thina sihlale sibiya ekhaya, kodwa nje ngicela ukuthi umbhobho ngudlulisele kodwa wethu laba abangemuva nabo bebethole ithuba lokuthi beyibongele. Cela uNkulunkulu abusise enizwile. Amen.
nakuba iy'nkukhu zikhona kodwa inkukhu ziphila. Ziningi iy'mpilo ey'khona ngizocela ukugibela ubaba isihlabele isihlabele sisithi babamluphawu wayesithanda. Ngizokhumbula ngonyaka ka-98 kwakuyaka-98 ngangayigqoke ngokwemhlophe ngangigula ngiphethwe into la onyaweni ikhuphuka nje isikhuphe edolweni kangathi mhlawumbe angiphakathi ekhanda kusho ukuthi ngavuka-ke nayena kwaku-98 ndanikela kuyena uthe mangiyekile wayesephethe yini kwasho ngiphethe wayesewafaka umuntu wakhe phakathi wayesethamba wagcoba njalo wathatha usuku wakhotha kusho ukuthi-ke ngokungazi lo wakhotha nabafutha wagcoba ngalokhu kwakunemzwakala wakadethe wagcoba njalo kuthe ngoba usuku wafika kumina bakuthini bathi ungagcobi esithini esisodwa ufake adlula ogcoba iy'ndawo zomile kusho ukuthi ngakwenza lokho ngempela leyo nto yaphela nje kahle kwangisengikuthi kuthe ngonyaka ka-2000 umbaba wahamba wahamba ezibalekankani wahamba ayohlala ekheni nganamntwana enganangosiyalana wahamba wahlala ekheni umntwana womujulayo yayingakwazi ukuphuma kodwa isindala phakathi siyakwazi ukuphuma wahamba wahlala ekheni wahamba ibeka lapha ingakwazi ukuphuma kodwa esifundeni siyakhuluma intombi kahlezi kwesengakukhuluma ingakwazi nokuphuma lokusidala wahamba umyele umama ngokuba kuthini wathi bakuthi ngomengizane ngikhuluma khona angazi kuthiwa yintelela izinto kakhulu bathi fishane akwazi ukukhuluma bathuthuke ngangempela leyo ngane yakwazi ukuthi-ke iy'ngane ayifuni izinto ayikazi izetshonakala kodwa nje ngaleso sikhathi yaqaqeka eyokuthi siyabonga ukuthi siyayizwela kukhuluma esiyizwela nokuba sifunde uma ngiphatha ekhaya esengiyala abantu abadala ngiyangabezwe yazi mina bekucishe ku-2004 2005 mina ngazi ngayithenga imbuzi yokufanelekela kodwa nje akufikanga nakhona ukuthi le nto ukuthi kunengane kagokwami yakwabalethayo kakhulu ayiyona iNazaretha izwe anti
ufike kumkhulu wami wathi ngiyababona bahamba bayahleni kodwa sinephini sasisikhona ngiyacabanga ukuthi umhlanga singabheka ngakho ungeza ngokubhedela bathi sasifike ebuhleni awumkhulu yini nangomakhalashini asike sisala ngaphandle samona asinephini ukuthi sisala ngaphandle bese nje izinto ezikhulu lezo ukuthi uwedwa untombazane esekhamazi manje sihlale ezinanzani manje kwangicala ukuthi kuhlale ezinanzani ayisi akazi ngangeni kodwa nje bathi bazikhulele bathi bakhuluma ngenyasi angazi kanjani Ngibonge kakhulukazi namhlanje nami uma nokumbonga uNkulunkulu uma thola lelithi ukuthi nadazi kumbe ngibonga ukuba bekhona kulesikhumbuzo sikababa engaphendula lona ngigula nge-ayisi esasime ngangikusona ngangisesimeni esisasinzima kakhulu esasesihluphe kodwa yena wafika nje wathi hayi mngani wathi uzophila ngoba ngangazi ukuthi yini le nto khandala kuhamba endlela eyisimanga mangihamba kusakulungayisi washo ukuthi-ke wafuna yena wayichaza nje into ngabeka phansi umsebenzi engangiwenza wathi wona lokuda ukuthi ngibeke ngiyabonga-ke ngoba wathi ngizophila namanje ngiyaphila ngaye ngoba ngisekhona ngiyethi uma ngibheka ngibuka emuva abantu abaningi ebengikhula nabo nengifikela khona ngafika nabo ngahlala abasekho abaningi mina nje ngizibuze ngithi kodwa-ke ngiyambonga uNkulunkulu ngoba ngaphuma enkonzweni ngangena enkonzweni ngangabi umhlaba abazekuside ngayiphatha ngafuna ukukhontrolwa nokucasha ngisizwe lapho kufanele ngisizwe khona ngafika ngasizwa kule ndawo wangisiza ubaba uThimo wakhothama ubaba ngahlala ngangenonyasi ngiyabonga ngithi-ke nami ngalesikhumbuzo amazwi ami owokubonga ubaba uThimo nengane yami eyayisenkingeni ngendlela esimanga
yayiboshiwe, yaphuma ubaba uThixo. Ngiyambonga uNkulunkulu ngathi ngilele ebusuku ngizovuka ngeqaleni la kwavuleka umgodi owesimangaliso. Wabuza kumina ukuthi ungakwazi yini ukudonga la? Ngambheka ngathi hawu ubaba uThixo, ukudonga lolu kodwa ngizokudonga kanjani? Wathi athi uyafuna ukuthi ulungele izinto? Ngathi mina yebo baba ngiyafuna ukuphila. Wathi ngithi jonga la. Ngathi ngangithuka kabili ngasuka inhlamba kubangela lapha entanjeni angazi ukuthi ngadonga kanjani. Ngathi mase ngilapha hlala ngaphesheya lapha ngathi uma ngithi amsekho. Ngathi mina hhayi ngizohamba kahle. Ngiyambonga ubaba ukuthi unemisebenzi emihle esimangaliso. Namntanami wakhe engasabeletheki uthi ma ngase ngibonke ngihamba emhlabeni. Uthi sengithandaza umthandazo owodwa ngithi ngaze ngamshiya uma uthi kwaba ngaqala umfana oyinesi. Uthi ma uyena wangisiza. Wathi angiboneni ukuthi sekusele iminithi ukuthi umuntu athuke. Uthi bathi hhayi uyazenzisa. Wathi umfana ayikho indlela yokuthi lo muntu abelethe. Khona manje akaphuthunyiswe etiyeni ukuze akwazi ukuthi akwazi ukusizakala. Uthi ngempela ngaphuthunyiswa mama ngafika ngasikwa yaphuma ingane iphila. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga ubaba uThixo. Ngiye ngaphundulwa imvula.